So udokotela ngiyazi baningi abantu abanenkinga yezinso Mam Lady D abafike bathi udokotela uthe GFR Mam Lady D test esiyenzayo ukucheck ukuthi izinso zakho zikwazi ukusebenza amanzi amangakanani. All right, mingithi amanzi ngisho igazi. All right, now normally Mam Lady D iminute neminute ngeke ngakusho lokho kancane usinto edlule iminute neminute kumele izinso zakho zikline almost half wenkomishi yegazi. So uyabona ukuthi inqwaba engakanani leyo ngosuku if iminute half wenkomishi ubona ukuthi amalitha layo aya ku 180 liters. Okay, so uma izinso zakho zingasakwazi ukuliklina leli gazi ngosuku esili-expectile thina sodokotela sisiyakala ukuthi hawu seziklina mhlambe kunokuthi ngeminute seziklina ikota yenkomishi then sesiyazi ukuthi awu irate yakho yehle ngo-half if kuukuthi sezikwazi ukuklina i-teaspoon njalo njalo sesitshela lapho ukuthi istage sakho sesikuphi. All right, now asithi kumuntu Mam Lady D ulako stage 1 and 2 ngikhulumile ngesonto edlule ngako stage 1 and 2 Mam Lady D suka izinso zakho kwesinye isikhathi lapho kakhulukazi ku1 awunazo izimpawu kodwa zisuke sezine stress izinso zakho mhlawumbe ngandlela ophila ngayo ama acid icaffeine kakhulu udla kakhulu inyama ebovu so izinso zakho seziyasindwa aziguli kodwa seziyasindwa. So kunabantu abangeke babe nezimpawu lapho Mam Lady D kodwa if ezoba nezimpawu kakhulukazi uma soko stage 2 if ezoba nezimpawu ngelinye ilanga uzothi mevuka abone ukuthi inyawo zakhe zinokuvuvukala. All right, abone ukuthi awusengine BP kade nginayo BP senginokukhathala nje ngingazazi ukuthi ngikhathazwa yini ebusuku sengivuka kakhulu ngiyachama stage 2 ke loyo ke Mam Lady D. So lapho ke stage 2 kulula ukuthi umphindise emuva Mam Lady D. So kubalekile ukuthi udla ini ngoba kusuke umzimba wakho ukutshela ukuthi izinto ziyakhala zithi ziyasindwa zisindwa yini kakhulu into wena oyifakile ngaphakathi kweni. So ekushintsheni ukudla kwakho nendlela odla ngayo Mam Lady D stage 2 kulula ukuthi ukwazi ukuthi ucorrect udla ikabishi ispinach ontufeshe ama-apula amajikjolo into enjalo ama-veg nje ukudla kahle again yehlisa usawoti wehlise ukudla lokho processed kakhulu. Okay, wehlise inyama ebovu. All right, even if kule stage ngeke ngithi yeke but ungayidli kakhulu. All right, wehlise futhi ama painkillers ngikhulumile ngesonto edlule ngeke ngiwasho namhlanje ngoba sengizoboshwa. Okay, ehlisa ama painkillers amaphilisi enhlungu ngoba ayahamba ashaya izinso. Okay, whether unamathambo ini kakhulukazi lawa amathambo afika ashaya izinso. So if ukule stage Mam Lady D bheka lezo zinto lezo uphuza amanzi uziklina izinso zithi nje kuwena ngisiza.